Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibando okubingelelayo ndlalifa izolo. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa namhlanje ukuba siphinde sihlangane sizwe indaba zasekhaya ezolweni, umoya ongcwele azosithululela zona. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Kulezi insuku-ke sikhuluma ngomphiko uKristu. Umphiko uKristu phakathi kwabantu. Engakafiki lo, yambona lo uzofika control umhlaba, uzobe wanikiwe amandla. Kodwa sikhuluma ngalo ophakathi kwethu. Lo elithi izwi lenkosi usefikile, ukhona. Ngiyacela-ke kodwa sifunde ngoba sisekusona isihloko esithi ubunye kuKristu. Solokhu sifunda umkhuleko wenkosi ethu uJesu as long as sisekuso lesi sihloko esithi ubunye kuKristu. NgokaJohn chapter 17 sifunda uverse 24 noverse 25. Ufundeka kanje: Baba, ngithanda ukuba labo ngiphe bona nabo babe khona nami lapho ngikhona, ukuze babone inkazimulo yami ongiphe yona, ngokuba wangithanda kungakasekelwa izwe. Verse number 25, Baba olungileyo, izwe kalukwazanga, kepha mina ngikwazile, nalaba bazile ukuthi ungithumile. Verse 26, ngibazisile igama lakho, ngiza kubazisa lona, ukuba uthando ongithande ngalo lube kubo, nami ngibe kubo. Asiguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyakumema moya ongcwele ukuba ube phakathi kwethu, ukhulume izwi ngoba ilona esilifunayo. Siyabonga kakhulu Nkosi ngokuzwa abantu bayabusiseka ngendaba kamphiko uKristu. Kukhona okumbulekayo nokuqonda ebebengenakho ngomphiko uKristu. Siyabonga kakhulu-ke Nkosi ukuthi usambulele. Siyabonga ukuthi usifundise kule ngosi yekhaya lezwi. Busisa bonke abakhona, busisa abefundisi abehlukeneyo ababeka indlebe zonke insuku. Busise namabandla abo abawafakile akhona la. Busise yonke amabandla Nkosi awakhe ikhaya lezwi. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi ubasize kube yilona loyo alungiselele ukubuya kwakho. Aqonde, alinde isitha sethu esinguSathane esisebenzayo phakathi kwethu manje siphika uKristu. Sikwazi Nkosi ukuhlukanisa umoya. Sikwazi Nkosi ukubhekana nazo zonke izimo ezilethwa uSathane kithi. Esikujabulelayo nesikubongayo ushilo wathi kanye nezilingo uyibekile indlela yokuphepha. Ngoba ngeke uvume silingwe ngokungaphezu kwamandla ethu. Siyabonga kakhulu. Iba nathi-ke Nkosi kule nkonzo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Bayacasuka-ke uma ngisho kanje omphiko uKristu. Asiphinde futhi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Kube uludumo kuNkulunkulu Baba. Amen. Ake sifundile izwi lenkosi Jeremiah 17, safunda uverse 24, 25 no26. Asiqhubekele-ke ezwini esigcine kulona izolo, esigcine sikhuluma ngalo izolo. Angisazi uma besila kwabaseKorinte bokuqala chapter 12 uverse 1 kuya ku3. Kepha maqondana neziphiwo zokomoya angithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi. Niyazi ukuthi nisengabezizwe naholekela kuzo izithombe eziyizimungulu. Nakuba naholwa kanjalo,
Ngakho ngiyanazisa ukuthi akukho umuntu okhuluma ngomoya kaNkulunkulu ongathi kathukwe uJesu. Futhi akukho umuntu ongathi uJesu uyinkosi kuphela ngaye umoya ongcwele. Kusho ukuthi kusobala abantu abamelene nabantu abathi uJesu Kristu uyinkosi, uphawu lokuthi umoya ongcwele abanawo. Uxolo, abanaye. Umoya ongcwele umuntu wasisho ukuthi akanawo, akabanaye. Abanayo umoya ongcwele. Mhlambe bangaklema ukuthi bake baba nomoya ongcwele, ngeke sikuphike lokho. Kodwa as long as uphika ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, awunayo umoya ongcwele. Yilokho nje sikukhulumayo. Ipastor ayisebenzi. Ngoba kusizani usincomele ukuthi uNkulunkulu wake wahamba naye kwenzeka ukuthi nokuthi okungasenzeki manje. Useshoniphi? Thina sikutshela izinto ezenzeka manje zenzeka ngegama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Zenzeka ngomkhuleko uRoma 10:9. Othi uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, uyasindiswa. So laba abamelene nabo basho ukuthi abasindisiwe, babheke ngqo esihogweni. Bamelene noKristu. Pho balifundelani iBhayibheli emabandleni abo? Ngoba phela uKristu uyizwi, ungulizwi. Mawumelene naye ufundelani yena ngoba usafunda yena futhi. Yazi ukuthi iBhayibheli uKristu through iBhayibheli akukho la engangeni khona. Alikho ibandla angengeni kulo eliphatha iBhayibheli. Uyangena ngoba uyiBhayibheli. But mawuzophika enye portion yakhe, nginenkinga ngawe. Ngidabukela abazalwane obaholayo babhekise esihogweni kanye nawe. Ngoba wena ungumphika uKristu ukuthi awuziboni, vele uSathane uzokuvala. Yazi uSathane wenze njani mayebamba umuntu? Yelo ngilalelisise kahle. Umfanekiso ubani lo nyamalalayo kaSamson, yebo. Umfanekiso kaSamson noDelilah uqondisa ngqo ukuthi uSathane mayebamba umuntu wenzani. Into yokuqala amaFilisti ayenza esegunde aqeda amandla uSamson agunde inwele. Into yesibili ayenza ayisemkhipha amehlo. Umzalwane mayibanjwe uSathane uqeda amandla kungukugunda inwele lokho. Okwesibili akukhipha amehlo ungabusakwazi ukubona okubi nokuhle. Uqala izinto obuthi zimbi bese uthi zinhle. Izinto obumelene nazo ungumfundisi ebandleni uqala uthi azidedelwe asephumileka amehlo. Okubuhlungu ngamehlo awabuya vele. Ziyahluma inwele, ayabuya amandla kodwa uyohlala uyimpumputhu uzongena ezulwini. Udinga umfana omncane ozohola. Owahola uSamson omholele einsikeni wathandaza. Wathi ngenxa yamehlo ami ngiyacela ungiphe amandla ukuthi ngife nawo lamaFilisti. Amehlo awazange abuye. Hola umfana omncane. Nawe uzohola umfana omncane kwelikamoya. Kodwa ezilonge ezizokusezulwini kulungile ngoba uyakhokha ngamehlo akho owakudedela imfihlakalo akhishwe. So qaphela ngiyakutshela namhlanje. Ngoba ke wakhishwa amehlo. Usenkingeni yokuhamba ukhalakathela, hamba uphoseka unless uthola umfana omncane uzohola. Ngoba umuntu omdala uzohola kabi. Uthi ake ngimzwise ubuhlungu lo. Awuthi ke ngimshayisise la. Kanti umfana omncane uzoba honest athembeke. Bayathanda abantu mase bephazamisekile bashayeka. Bafuna abafundisi abanegama, ababafuna abafundisi abangelutho. Kanti laba abangelutho abazokusiza baholele ekuthenini ubambe insika ufe kanye namaFilisti onke ungene ezulwini. Hayi sifuna laba abanegama. Hayi onsibandaba lutho enganabaveli ku-TV. Onsibandaba lutho enganabashumayela ezitediyamu. Uyayibona lonto? Kulungile silunge singelutho. Thina siyakuthokozela lokho. Vele enganike imbongolo egitshelwe.
So-ke manje kufuneka kuqamele ongigibela ayimini. Kodwa qaphela, wena okhethayo, wena ophakeme, phakama kwakho kugcinisa esihogweni. Lelanga kuyokusiza ukuthi kuholeleke kumfana omncane. Umfana omncane akubambe ngengalo, akusensikeni nguJesu. Umfana omncane akubambe ngengalo, akuse edwaleni elinguJesu. Ngoba laba abaphezulu abaphakeme bazokusa kanjani kuleli dwala elinguJesu nabo sebesukile? Ngoba kuyasukwa. USathane lo akadlali, hayi akadlali. Kodwa manje inkinga yethu simdedela nje wasinqobela yena uJesu. Wanqotshwa. Uhamba ngebhuku eselibhodlayo nje, uba ngumsindo mahhala, ufuna azomgwinya. Thina okwethu ukuthandazelana, ukukhulekelana. Ngiyanikhulekela-ke mina bazalwane, ngiyakwazi lokho, ngiwufakazi. NoNkulunkulu futhi uwufakazi. Wena uyangikhulekela nje? Wena uyamkhulekela uMama uNtsibande? Ngoba phela uma ethanda uSathane angashaya uMama uNtsibande efuna mina. So niyadinga ukusikhulekela, siyikhaphuli, siwumndeni waNtsibande, nisikhulekele bazalwane, ngoba thina sinikhulekela nonke. Ngifuna mina sihambe sezulwini sonke. Akunandaba ukuthi umholo wethu ubani, nani, akunandaba nakho konke. Enginendaba nakho, ngifuna uyezulwini wena, ungayi esihogweni. Awucabangi ukuthi usuhlupheke kanjani? Awucabangi izinto osudlule kuzo zingakanani nje? Uphinde uyosha esihogweni futhi? Angithi uhluphekile wena emshadweni wakho? Ihlukumezile indoda yakho wena? Angithi uhluphekile umncane? Washaywa, wakhuliswa ngenduku, wazibona ushaywa unfairly, wazobona engathi awuzalwa la ekhaya. Angithi unukubeziwe wena umalume wakho nombaba wakho? Kwalimala impilo yakho yonke, nasesikoleni akwangafundeka, awuqedile nje ngenxa yokunukubezeka. Musuvuma ukuhlupheka kabili. Ngiyakucela, woza kuJesu, thulula umthwalo wakho, vuma izono zakho, woza kuJesu, ungahlupheki kabili. Vele la kusemhlabeni singabahambi siyadlula, kulungile sihlupheke la, kodwa hayi kwelizayo. NoJesu wahlupheka la, kodwa hayi kwelizayo. Hayi, asiqhubeke nendaba yethu omphika uKristu abaphila phakathi kwethu. Take verse 3 ka1 Corinthians chapter 12. Ngakho ngiyanazisa ukuthi akukho umuntu okhuluma ngomoya kaNkulunkulu ongathi kathukwe uJesu, futhi akukho umuntu ongathi uJesu uyinkosi, kuphela ngaye umoya ongcwele. Ngiyafisa-ke siye lapha ya ku1 John chapter 5 sibheke uverse 1. Uthi ilona loyo okholwa ukuthi uJesu nguKristu uzelwe nguNkulunkulu. Loyo nje okholwayo uzelwe, ukholwa ngoba ezelwe. Kusho ukuthini lokho? Ungumntwana kaNkulunkulu. Bangakanani abantu abazibiza ngabantwana bakaNkulunkulu kodwa bakholwa ukuthi uJesu unguKristu? Abakholwa yilokho. Yikho bengabaphika uKristu nje, ngoba bakholwa. So-ke lithi lelizwi, yilona loyo okholwa ukuthi uJesu unguKristu uzelwe uNkulunkulu. Nalowo othanda ozeleyo, uthanda naye ozelwe nguye. Othanda ozeleyo kufanele athande nalo ozelwe nguye. Ngale kwalokho akamthandi ozeleyo. Baningi abantu abakholelwa kuNkulunkulu kakhulu more than uJesu. Kusho ukuthi labo bantu abazelwe ngoba abafuni ukuthanda ozelweyo, bathanda bona ukuthanda ozeleyo. Kanti uma uke wathanda ozeleyo, nakanjani nozelwe uzomthanda. Awukwazi ukuthanda ozele ungamthanda ozelwe. Awukwazi ukuthanda uNkulunkulu ungamthanda uJesu. Lolo thando lwakho luyifake. Uma umthanda uNkulunkulu uzomthanda uJesu ngoba bamunye. Uma umthanda uJesu uzomthanda uNkulunkulu ngoba bamunye. Kanjalo uma uthanda uJesu noNkulunkulu Baba noMoya oNgcwele uzomthanda ngoba bamunye. Uzokwazi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi ushiswa ukuthi uyamthanda uNkulunkulu. Ushiswa ukuthi nozelwe uNkulunkulu uyamthanda. Ushiswa ukuthi uyamthanda uMoya oNgcwele
ngoba sesizwile kwabaseKorinte bokuqala chapter 12 verse 3 ukuthi akekho onamandla ukuthi athi uJesu uyinkosi ngaphandle kokuthi kusho ngoMoya oNgcwele. Ijulile le ngoba idimoni liyakunqabela baze bakhuluma bethi angifuni nje mina, yazi angifuni nje mina ukubingelelwa ngaleyo nto. Kufanele phela ungafuni enganawo uMoya oNgcwele. Kufanele phela ungafuni enganomphiko uKristu. Uzothanda kanjani enganophiko uKristu? Thina-ke siya-understand sikhathazeki. Amanye amabandla amvalile uJesu Kristu uyinkosi, awamfuni nokumuzwa. Yini bangafuni ukumuzwa? Ngoba bayamphika uKristu. Izinto ozenzayo wena bayakuhleka uma wenza izwi. Bathi ususilethela into endala wena. Isidala lesi uthwalelane ekhanda. Awusuyeke ubuke ukuthi usumubi kanjani. Owumuhle usafaka udaka lolo makeup. Ufaka amacici la amakhulu obhuti ngikhwebe. Bethu wawumuhle badlala ngawo. Owumuhle esihogweni, owunengeka ezulwini, kuyisinengiso kuNkulunkulu. Kusiza ngani ube muhle esihogweni kodwa ube isinengiso kuNkulunkulu? Ngoba nasi isihogo lapha kwisambulo 21 siyathathwa siphonswe echibini lomlilo. Mina ngisho isihogo siphonswe echibini lomlilo, cha kwisambulo 20 ukwahlulela. Siphonswe echibini lomlilo naso isihogo. Manje uzoba muhlelane yonke nogcina in the lake of fire, burning with brimstone, elivutha ngesibabuli. Hayi mina bafowethu asivuleni amehlo sicabanga siyodlala uSathane. Musuyishintsha, musukuzishintsha, musushintsha ibala lakho, musukrima, musukuzihlobisa mntakababa. Uzogcina esihogweni, uzosha. And ngesikhathi usha uzofisa ukuya emhlabeni njengabo bonke abanye. Bafisa nje iminute buyele emhlabeni bayovuma uJesu ukuthi uyinkosi ngoba kusiza bamvume ngale kwethu. It's not even a minute, it's less than a minute ukuvuma uJesu ukuthi uyinkosi. Yilokho abakufunayo. Wena usiyalazi iqiniso. Pho yini inkinga yakho? Weza kuJesu. Jesu uyakufuna, Jesu uyakuthanda. Mvume ngoRoma 10 verse 9. Ubhuke ngikunika usuku nesikhathi. Ubhale phansi izono zakho kusukela umncane oneminyaka ewu4 kuze kube manje. Uhlanzwe ngegazi likaJesu. Verse 1, 1 John chapter 5. Yilo naloyo okholwa ukuthi uJesu nguKristu uzelwe uNkulunkulu, naloyo othandozeleyo uthanda naye ozelwe nguye. Verse 2. Ngalokho siyazi ukuthi siyabathanda abantwana bakaNkulunkulu. Xa sithanda uNkulunkulu senza imiyalo yakhe. Ngomthanda uNkulunkulu uzokwenza imiyalo yakhe. Ophikisana noKristu akayenzi imiyalo kaNkulunkulu, akayenzi imiyalo kaJehova, akayenzi imiyalo kaJesu. Ngokunjani uyamphika uJesu. Verse 3. Ngokuba ukuthanda uNkulunkulu yilokhu ukuba sigcina imiyalo yakhe, nemiyalo yakhe ayinzima. Momthanda uNkulunkulu ugcina imiyalo yakhe. Ngiyamthanda uverse 4. Ngokuba konke okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqoba izwe, lokhu kuyinqobo enqobe izwe ukukholwa kwethu. Konke okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Yini wena unqotshwa amaphupho amabi? Yini wena unqotshwa inkanuko? Yini wena unqotshwa ulaka? Awukakazalwa uNkulunkulu. Ngokuba konke okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqoba izwe, lokhu kuyinqobo enqoba izwe ukukholwa kwethu. Sinqoba ngisho abaphika uKristu. Bayalazi idwala lethu ukuthi alifani nelabo. Idwala leli linguKristu. Ngiyakuncenga mntakababa, woza kuJesu. Uyakuthanda wakufela esiphambanweni, lachitheka igazi. Musukumphika. Mhlawumbe umphiki ngomlomo, umphika ngezenzo. Ukwenza kwakho kuyamphika ukuthi unguKristu. Yilo naloyo okholwa ukuthi uJesu nguKristu uzelwe uNkulunkulu. Musukuba-ke umphika uKristu. Hayi musukuba umphika uKristu. Baningi siphila phakathi kwabo. Sihamba nabo emateksini, sikhuluma nabo, sihlangana nabo kuma supermarket,
sihlangana nabo ey'tolo ey'nkulu zamagrosa, sihlangane nabo noma yikuphi lapho siya khona, bayamphika uKristu. Size kwacishe kwavaleka zonke izinto ezinhle ezenzakalayo. Kulezi iy'nsuku akuselula ukuthola ilayisensi, kuyadizwa. Umphika uKristu uyabusa. Akuselula ukuthola umsebenzi, kuyadizwa. Umphika uKristu uyabusa. Akuselula ngisho ukuthola ithenda. Ithenda nje, hawu, itholakala ngemali enzima kabi. Phika uKristu uyithathile izinto eziningi, but siyozikleyima thina ngoba siyalinqobile izwe. Inqobe enqobe izwe ilo kholwa ukuthi uJesu nguKristu. Mntaka baba, kholwa uNkulunkulu, kholwe nguJesu. Ekhaya likababa kunezindlu eziningi. Uma bekungenjalo uJesu bezositshela ethi uyosilungisela indawo. Noma kunjalo, uyafuna ukuthi lapho ekhona sibe khona nathi, sibe munye, sithandane, singamphiki. Masigoqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba, sibonga ngale nkonzo. Busisa-ke ilona loyo lalela, umbusise ozoyishera ayidlulisele kwabanye abantu. Umbusise kakhulu Nkosi umqhele wakhe mkhulu ezulwini. Umbusise naloyo letha abantu ekhaya lezwi, umbusise ngiyacela. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ubaba uNsibande useyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.